Izwi lomzansi 98.0 the difference. Right umsakazo wakho izwi lomzansi 98.0 FM 6 isigaba sesibili salokuhlelo igama lohlelo senza kwenzeke njengoba seyishilo kenze mzabelungu ukuthi ke njalo ngolwesithathu ngasokelesi sikhathi osuke khona kuba Butembe sibheka zona ke indaba ezithinta ke zesintu sikubingelela baButembe sikwamukele emsakazweni. Ngikubekele kakhulu bagatsheni ngibingelele abalali bomsakazo izwi lomzansi. Asivume baButembe sizophuthuma nje sitholeke ngiyabona abalaleli kade ke beqalile besithinda ngala ku 0604807164 also sikhumbuza umlaleli ungakwazi nokusithola ke ku TikTok sibonge ke uJunior khona ke namhlanje so ungakwazi usifollowisha ku TikTok sikhona ku YouTube ungakwazi ukuthi uyibonele baButembe bukhoma sikhona ku 0604807164 sizwe ke wakumbuzo obhekiseke kuba Butembe 063820 448 WhatsApp line wethu loyo uyakwazi ukuthumelela ke umyalezo kanjalo ke ne voice note sinonze lapha usali umfana weinkomo ethi ke amacala ke obaba ititle nje yakhona isho ke kanjalo sobheka nababhalile nalapha ku TikTok ungakwazi ukusibuza ke kwi comment section you more than welcome kubuza umbuzo ke ophathana nazo ke indaba ezithinte zesintu hayi amaphupho hayi ezibonakaliso sobheka ingcingweni 0604807164 izwi sawubona Makathena phela siyaphila njani ngiyaphila ngibingelele nobaba ngolanyama Baba siyabonga kakhulu Madandona lo sisakalithuka kanje Madandona sibari wami wakwethu wena bakuthembe ngizothi nje Jufu kuzoba kubili mangabe umuntu ezogeza ekadeliza isibongo ebezesona isafi ihambe noma wakhe la ezobezogeza khona ke abasekho mhlambe abantu abadala mhlambe osisi abakhona abadala mhlambe khona seshadile siyakwazi ukuthi sesemshadini abuya zemsika for i process yokugeza lo sibazali ogeza inkukhu mhlambe lezokugeza zibalekile ukuthi zibe uhlobo ethile noma zibe imbala ethize njengoba ngakho clear kulungile Madlandona sibonge Ngiyabonga kakhulu Madlandona intombazane eseyagana lapha ekhaya ayingeni igamanxe emasikweni akubo mangithi ayingeni igamanxe ngiqonde ukuthi iyangena ngiqonde ukuthi inalo izwi engaliletha elingaba ukweluleka noma ukuqondisa kwabo uma kukhona izinto ezingahambi kahle ikwazi ukusho ukuthi ngenxa yokuthi yazi umlando lapha ekhaya icha lapha kithi izinto ziye zingenziwa kanjalo ziye ziyenziwe kanje uma ngithi ke ayingeni ke igamanxe okusho ukuthi ezintweni esukiluleke ngazo kusuke kungayona ezozenza kodwa ngabiluleka ukuthi laba bazenzayo mabezenza ingaqondisa ukuthi bazenze kanjani ukusho ukuthi futhi ke nempepho ngeke ikwazi ukuyishisa yilokho inkukhu okhuluma ngazo Madlandona akuzona ezokugeza ngoba ngiyabuka la ukuthi uqonde isiko lokugezwa kwempepho kulelo hlelo inkukhu ezisuke ingena akuzona ezokugeza kodwa inkukhu zokushweleza emva kokuba sekugeziwe uma kwenziwa isiko lempepho into eyenzeke kuye kuthathwe uma efika lowo ozogezwa impepho egcine isiko leli isiko eliye ligcinwe uma kade lapha ekhaya mhlambe kushoniwe lokho okuthiwa isiko lokugeza izandla uyegcine lona ke lelo siko ngaphambi kwalokho uma ngabe mhlambe ubuya la akade ebhungele ngakhona sekwakhona abantu abangcwatshwa engekho qala yokhunjiswa lawo maliba lawo yophusitshe angithi bese buya ke zogezwa ke izandla ebese kungenwa ngaphakathi endlini yabantu abadala uma kungenwa endlini yabantu abadala ebese kuxoxwa lapha endlini inkulumo yomndeni eze iye iyothungela emsamo ukuthi ugezwa ngoba kwenze njani ukuthi cha kwenzeka umntwana ngenxa yokungaqondi chaze leso simo esenza lokho
agcina eseshisela impepho kwezinye indawo. Namhlanje sizomgeza impepho. Kuyakuthathwa ke impepho ke mhlambe esuke iculiswe ngayizolo noma ke makuphuthunyu ngabiliswa ebese hambe egeza lapha ngaphandle efike ekhulume ngaphandle yakhuluma ukuthi zonke izinto engayihabula ezayemana nempepho engaqondeni namhlanje yayilahla. Sikhumbuleke ukuthi ngangikhulume ngobulongwe ubulongwe benanzi obusebenza ezintweni zokugeza ikakhulukazi lezi ezibonakala ukuthi zizigulo esithi mhlambe zisukela endabeni yokukhuluma komsamo. Nakho ke kuyasebenza ngoba usuke kwesinye isikhathi umuntu enze izinto zokuyibuyisela isikweni ingoba esuke eneyinkinga kugezwe lezo zinto nesifo ndlonjo lapha ngaphandle bese kuyashuka ukuchake ke sekukuhleke sicela umntana umvulele inhlanhla ebese kungenwa ngaphakathi egcikeni ekhaya yakhe ebese kuyiwa emsamo kuthathwe lezi inkuku ezimbili kusho ukuthi akukhathalekile ukuthi simbala muni kodwa kuba yiqhude nesikhukazi kuyashwelezwa ke lapho ukuthi ke cha sezoshweleza ke kunini ukuthi umntwana njengoba ahamba sicela ukuthi kube noxolo ephutheni elenzeka sikuphelileke. Nokwezwa laba Butembe sibonge sithemba ukuthi ke nomshibo uphendulekile ekhaya nomunye umlaleli uthe walekeleleka. Soqhubeka sibheke abathe bafona ngala ku 060 4807164 sizwe ke owakhumbuzo yizwi sawubona. Yebo sisemnjani Siyaphila. Siyaphila ma. Siyaphila nathi ukhuluma noFikile owakakhubona uhlala kaMasha. Yes Fikile. Yes, bangicela ukubuza kubabutembe ukuthi uma kuukuthi uma wakho washada kodwa wangashada ngesintu washada ngomshado wesilungu egcineni mase nithi niyahamba abantu ababonayo bathi anibelongi kulowa muzi okwashadela khona uma wenu yebo nizalwa khona nabakhona kodwa anikhishwanga ngala ekhabo maweni kumele nigcina amasiko asekhabo maweni uthi uyathola nasekhabo ma futhi ukhulu wayethu akabuyiswanga okuyena ogatethi kuthiwa inhlambuluko asiyogeza olwandle noma empophomeni sisebenzisa obulongwe namakhandle izicabhu kanjalo kuyenzeka yini lokho ukuthi ushiselwe impepho le olwandle ngoba kamalume igculi akwazi ukuthi singenze into khona futhi kumele siyokwenzela imbeleko khona yema lapho ngiyabonga selale kulungile Fikile sibonge. Ngiyabonga mlaleli. Mawukhuluma ngekhanda lesiqapho indlela abanye abantu abaye bathi bona belapha ngayo indaba yesiqapho kusho ukuthi into eseceleni engahambisani nesiko. Ma zithi inyanga ziyabageza abantu sibageza ngazo zonke izinto lezi bese siyabuya ke ukuthi ke uqinisile umuntu osuke ebona uma ningazali uyihlo nonyoko bangazange becace. Ngikhuluma ngomgcaco la angikhulumi ngendaba yomshado lo bakubiza kanjalo bathi umshado wesikholwa empeleni khona umshado wesikholwa ingoba nje izinto abelungu babeyiglorifya umshado wesilungu lo thina sinomshado wesizulu kwaZulu umshado wesizulu okuwona ko register lapha ukuthi umfazi ucacile kodwa uma umfazi kungenziwanga lokho ngokwethongo lomfazi akacacile nezingane ayizalayo ziyingane zaseKhabonina nisho ingane okwacacwa ikhulelwe leyo ngane yasekhaya bonina mayelana ke nokuthi ukhulu wakho wasekhaya konyoko naye wayengacacile udaba lolo olufanele ukuthi ke lulandelwe emuva kubonakale ukuthi lezi izingane kupho okungenziwa zingaqala yini nazo futhi zifakwe noma unina wakhe eqale efakwe yena esibongweni sakubo ngokohlelo lolu lokufaka umntwana noma lokuyiswa ingane kubo kwayo noma bengathi gcacisa ukhulu kodwa ke njengoba ngithi izinto ezihlukene kakadeni noma bengamgcacisa lo khulu kodwa egcineni bokodinga ukuthi igcine futhi ingane lapha zifakiwe futhi niqale khona bese kuyimake uma nizokwenza kulesi sibongo ebese ke nenze lesibongo ke sokuthi ke nina ke seniyakhishwa futhi niyakini la unyoko ahamba khona bayohlala njengomfazi nendoda kungakhathalekile futhi naye ukuthi ucacisiwe noma kacacisiwe yina ngikhuluma ngani ukuthi nina nikhishwe eKhabonyoko niyiswe kini la njalo khona.
Nokuyezwa laba Butembe sibonke soqhubeka sibheke ababhalile ku-063 kanti ngenzeka kusanda kuvulela wona umsakazo wakho sisakusona ke nje isigaba ke sesibili sohlelo sikuyona ke ingosi la sibheka khona ke indaba ezithinte zesintu noba Butembe uthi ke buhle noba Butembe ngicela ukubuza uyakwazi yini ukugeza umzukulu noma ngingakwazi yini ukugeza umzukulu ngoba uhlala nami washona unina nogogo ozala unina okusho ukuthi ugogo ozala ubaba womzukulu uthi ke washona manje akekho ozobageza komalume wakhe wahlawulwa kuphela akakhokhelwanga akakhishwanga komalume ngingakwazi yini mina ukumgeza as ugogo wakhe yebo lokho kungenzeka kodwa kungebe umswane wodwa kungaba nelinye inyazangoma elibizwa kuthiwa umlulama No, kuyezwa laba Butembe sibonke siqhubeka sibheka ababhalile sike ngibingelele kubuhlena kubabutembe bengicela ukubuza ingane yenzelwa kephi imbeleko ekhaya komama noma ekhaya kobaba uma kuka baba bayayenzela noma kungenziwe lutho na Impendulo yami ithi cha angeke ingane yenzelwe isiko kubo leyo ngane kodwa ibe umlanjwana sase siyaqhubeka ke sangena kwenye level ke manje ukuthi uma inesigulo esikhomba ukuthi kufanele ukuthi yena kanjani yenzele isiko kubo kwayo sake sachaza lokho ukuthi kusuke sekwenze njani umntwana mayenzelwa isiko kubo kwakhe lazalwa khona kodwa yena engumlanjwana futhi sakucacisa ukuthi lokho kusho ukuthini futhi sakucacisa ukuthi kusuke kusho lokho ukuthi kufanele ukuthi kulandele ini ngoba ngachaza ngathi lo mntwana ukusho ukuthi umntwana ozokhula ehlupha ebangwa ngala ephinde futhi ebangwa ngala Nokuyezwa laba Butembe sibonke siqhubeka sibheka ababhalile uthi ke ngibingelele buhle noba Butembe ngingowesifazane ngishadile manje kunemicimbi yabantwana bami okufuneka ngiyoyigcina kithi manje kithi akukho umuntu ongashisela abantwana bami impepho kanti nomndeni awuzwane manje ngicela ukubuza ukuthi ke ngingayakha yini indlu yakithi ngaphandle kwala ngishadele khona ukuze ke ngizokwazi ukugcinela abantwana bami imicimbi yakomalume wabo futhi ke ngingakwazi yini kube yimina obashiselayo impepho kuleyo indlu yakithi ngibonge babutembe usazophendula Ngiyabonga mlaleli impendulo zombili zemibuzo ibuzile sicha ngeke ukwazi ukwenza lokho No kulungile babutembe sibonga ukuthi ke babutembe noMandlovu ngibingelele nasezweni lomzansi bengicela ukubuza ukuthi ke kube umkhokha omubi ubhuti ke wasemzini wadlungula udadewethu ena 16 ngingekho ngayizwa ke emva kwesikhathi eside nokuthi komkhwenyana wami wayekhona benza itulo lokuthi ke angalivula icala umuntu omthetho umdlunguli wasatshiswa ke ingane ifu isho manje ke sekudlungulwa zonke ezami ingane ngabe ke kudinwa idlozi noma sekuwumkhokha ngididekile ngibonge babutembe usazophendula noma ke mlaleli ungachazanga ukuthi idlungulo ubani kodwa uma kuukuthi zidlungulwa ilaba abantu othi wena uhlala nabo ingoba izingane isemphambweni wengonyama ihlezi nabadlunguli ingakho ke zizohlaza zidlungula ngasonke isikhathi umlaleli kufanele eye kuma social worker ngoba na kanjani umuntu odlungulayo kudinga ukuthi ebushiwe angikhathani noma ngabe kuthiwa ubani angikhathani noma ngabe kuthiwa ukunika indodla zemali engakanani kodwa yena kufanele eyojika khona ejele Ngiyezwala babutembe shothi nje lokhu akomataniswa nokudinwa kwedlozi likhidlozi elidina ukuthi umntwana aloke enokubezwa Sike sanibonana emsakazweni ngicela ke ukubuza kuba Butembe ukuthi mengabe ngazalelwe ekhaya kodwa ngakhulela kubo kababa lento yokuhlanganisa idalwa ngabe ngangisiza yini ziyeke yizeke sengaye ekhaya komama ukuyofaka isiphandla ngabe ngahamba ngoba ke ngahamba ngimncane ngibonge babutembe ubuza nje yokuhlanganisa idalwa ngibonge Ngiyabonga amqondi imlaleli ukuthi uma ngathi uhlanganisa idalwa ngabe kwenzekala kanjani ngoba mina ngiqonda ukuthi idalwa kwafanele sihlanganiswe mhla unyoko eyocaca ecacela kini ngiyakuzwa ke ukuthi uthi wena unyoka kacacile kusho ukuthi akho idalwa izohlanganiswa impendulo yami nje iqonde lokho
into ebalekile kufanele ukuthi okokuqala sizama ukuthola ukuthi kwayenze kanjani ngesikhathi usuka kini usuke eKhabonyoko uya kini ngoba into eshwelezwayo leyo uma ngabe wavele waya kini kanti kufanele kwethu wena uhlale lapha eKhabonyoko ngoba ungowakhona ufake futhi nesiphandla sakhona ungayihluphi ngekini uma abantu bakini bengacabangi ukuthi banengane okufanele beyixoxe. Nokulungile babuDembe sibonge waphindwa wabuya umyalezo onokuhlanganisa kweyidalwa but ke uhlukile lo babuDembe uthi ke ngibingelele studio ngicela ukubuza ngiyinyanga ngisebenza abantu abadala owakwami uyisangoma yokushela ukuthi uthi in brackets igirlfriend yami uyisangoma ngicela ukubuza ke babuDembe ukuthi nje basisebenza ngabantu abadala sobabili uma wakhe uke was advisor ngokuthi ke asangithenga imbuzi sihlanganise idalwa zethu ngaphandle kokumlobola ikhona yini into enjalo babuDembe? Ngiyabonga kakhulu mlaleli. Khona into engayichaza la mihla ngiqala nje ukungenisa indaba zamasiko ngathi mina uma ithongo lingayithandanga into liyayihlakaza kodwa lona uma lithandile liyayisingatha noma ngabe kuthiwa lonto inzima kangakanani. Ngiqonde lokho ngiqonde ukuthi indaba yokuganwa khona enye into engangayiphendula la ngathi kumlaleli kuya ngokuthi uganwe kanjani kuya ngokuthi imimoya yakho yakufunisa yini umfazi nalo ntombi umfazi wakho kuya ngokuthi imimoya yakho yona yakuthuka imimoya yayo yakuthungatha yini wena ukuze niyithuke senindawonye ngoba uma ngabe leya moya ikuthungatha nangala eyakho imimoya ithungatha okusho ukuthi wena uma ngabe uqomisa kulo ntombi okusho ukuthi wenza isimemo semimoya enananayo leyo moya noma ebivele ukufisa ukuthi engathi singahlangana uma kuhlanganiwe ke kuyokwenzeka isimanga ukuthi noma ngabe khona amasiko engagciniwe kodwa utholakala ukuthi izinto ziyaqhubeka nje omunye umuntu obukelayo eze ethi umfazi lo uphelelisiwe noma indoda leya eyaphelelisa umngayo. Impendulo yami iyalapha ke ekuthini ke umuntu ke oyothwasa kanti unomuntu athandana naye kanti imoya yabo iyavumelana uyena umuntu ogobela okwaziyo ukubona ukuthi lemimoya ingavumelana ebese akha indlela yokuthi lemoya mayihlanganiswe ebese ekhipha isaluleko sokuthi lokufana nokuthi khona ngakachaza la buhle ngachaza ukuthi ngaphandle kwalete sithi marriage khona isivumelwano esikhona yabo abathi ilokhuzana na list of grievances lezi zinto soke wena uyifuna emfazini nomfazi soke uyifuna kuwena okay lezo zinto ke lezo uma ngabe kuthiwa ke sezenzekile kusho ukuthi zenzeka lapha kungakacacwa umshado ke lowo ke Rais umsakazo wakho izilo Mzansi 90.0 FM 6 ke isigaba sesithathu salokuhlelo igama lehlelo senza kwenzeke kanti ke mzuzu ishiyeka lolunye nje kuphela ke libumbene ihora leshumi nomuvo sibonge kunokuphiwa umntaka Masondo kanjalo ke nentatheli yomsakazo uzusiphe umntaka Didi ngazo ke ezenzakalayo ezweni sakhile na kanjani ke meligamanxa ihora leshumi nomuvo uzobuya nawo ke ama news headlines esisakhona ke nje isigaba ke sesithathu salo ke uhlelo kunombuzo ebesambe nje siulengisile babuDembe sizobuya nje siqale ngawo bese sidlulela komunye olandelayo. Ngiyabonga kakhulu buhle sengizengabhala phansi impendulo yalombuzo ngoba ngibona ukuthi ngizodideka ngizofunda ufunda kwami kodwa ke angiphiwe ngizongingiza. Hawu into balo wena babuDembe. Okay. Ukuvumelana kwemimoya singakuchaza sithi isingamcaco phezu kwalokho engikuchazile ngaphambi basiyidabini isingamcaco okusuke kusele kuphela ukugcwalisa lowo mcaco
futhi uma kuke kwavumelana imimoya ngiyakhumbula ngosuku ngiphendula umbuzo womlaleli ethi umlaleli imbuzi ehlatshwayo ehlatshelwa ukuthi indlakudla yomkhwenyana uma umkhwenyana esuke ehambisa impahla ngamphendula ngathi endulo yayingekho yonke lonto kodwa endulo bekukhona imbuzi yokumfaka umkhwenyana bemfaka ekhweni lakhe njengendodana emva kokuba sekucaciwe angithi ngenxa yokuthi abantu abadala noma isiko kukhona elakucabanga ukuthi ungasumfake wena umkhwenyana uthi umfake ekhweni ngalosuku uchaga ubusese wafika asalise simfaka kodwa ngoba kusuke kungakacacwa sisuke singekho isiqiniseko sokuba baphelelana okuyokwenzeka ukuthi wena ugcine usuba umuntu onenkinga okusho ukuthi kuphuma iseluleko lapho ukuthi uma uke wayenza lonto akusekho ukuhlehlela emuva baningi kakhulu abantu esebashayeka empilweni beshaywa nje ukuthi baqhelelana nabantu abathize ngisho intombi le iqomile intombi kwesinye isikhathi kuqaphele ukuthi indaba ngahlukana nalentombi ngaba nenkinga futhi inkinga ziyokunamathela unombelo noma ungaganwa ke manje konke lokho kuganwa kwakho kuyobe kuuciciyela uma kuukuthi wayeka umuntu imimoya eyayivumelene ukuthi nina kufanele ukuthi iphelelane okusho ukuthi ngaleko ukuthi singamcaco singagcwalisa nje ngokuthi umcaco impela lowo futhi lokho kusho ukuthi sophinde nihlukane Ngiyambona uJunior uyathuka babudemba sazi noma nayo seke wayenza iniphathika sikho lapho 0604807164 sibonge babudemba impendulo sithemba umlaleli uphendulekile siya lapha engcingweni sizeke owakhumbuzo obhekiseke kubabudemba izwe sawubona siyaphila amagajeni nababudemba uRose lapha yebo ngicela ukubuza kubabudemba amagajeni ukuthi uma kuqhamuka wena amagajeni mhlambe nayo ubabudemba nizongqongqoza kumina endlini na nginganibizanga ngegama ngeke ningihlangabezane nenkinga la kukhona izinto enihamba nazo ngivele ngithi nje kumina ngenani lezi zinto enihamba nazo nani ishiya lapha ngeke ngibe nenkinga mhlambe yebo kulungile The Rock uzolalela emsazweni babudemba ngizokhuluma ngengikwaziyo ngiyeke lokho ubaba uRox angasesenzanga isibonelo sokuthi sicaciseleke kahle thina ukuthi konje ukhuluma ngani yabona kuye kuthi uma kuhlanganwa kubingelelwane uzwe ethi omunye sawubona ukusho ukuthi siyayizwa yini inkulumo ukuthi ichaza ukuthi mawubingelela umuntu uthi sawubona kusho ukuthi awedwa vele kunezinto ezithwele ngokwesimo somzimba zizakhe zawumzimba nangokwesimo semoya wena ohamba nazo ngithi ke mina ke babu Rox impilo noma isikompilo livekakadeni vele linjalo akukho kusha esikuzwayo thina kulombuzo wakho no kuyezwakala babudembe esithembo so The Rock uphendulekile siya lapha kwababhalile ku 0638208448 0638208448 uthi ke buhlelo babudembe angibingelele owamumbuzo uthi ke umama ongizalayo watholwa ngaphandle emshadweni manje bahlanganiswa kulesi sibongo angazalwanga kusona babiza sona lesi sibongo okungesona ke esabo manje nathi kufanele siphinde sibize sona futhi manje kwenziwa kanjani makunje ngibonge babudembe usazophendula kubuyelwa emuva kuyogcinwa isiko lokugezwa kwempepho kulungile babudembe uthi ke sanibonani babudembe ngicela ukubuza ukuthi ke ngiyintombazana ngishadile ngingenza kanjani ukubika ke lo muzi enginawo lapha edolobheni ngibonge babudembe usazophendula umuntu wesifazane ongacacile nomuntu futhi wesilisa ongaganiwe abawakho umuzi wethu kuphela into engenzeka kungaba izindlu nje ezibiyelweyo ezibizwa ngokuthi ikwabuhle
noma umuzi kabuhle. Ngiyabonga. No, kulungile babutembe siqhubeka sibheka ababhali lapha kuyingcingo zakho ku 060 480 7164 sizwakho umbuzo ubhekiseke kuba butembe 060 480 7164 izwi sawubona. Right 060 480 7164 sizweke wakho umbuzo kanti sikhona na ku WhatsApp kanjalo ke na ku TikTok okanye nje sivele siphuthume sibheke lapha ya kuma TikTokers uthi ke ngiyanibingelela babutembe ngicela ukubuza ukuthi ke kusho ukuthini ukungena ke kwenkalankala endlini. Abantu abadala abasuke beyibonakalisa into nje okufanele mawuyenze wena kufanele ukuthi ugawutshwala. Nokuyezwa lababutembe sike ngicela ukubuza babutembe uma kungasekho umuntu komalume kodwa umuzi senginawo angeke yini ngizishisele impepho emzini wami. Awunawo umuzi iphutha nje ufuna silungise ngoba lelo gama liyisona. Ubona abantu abathi banemsamo nje yabengalalili noma engasabeli. Kuphinde kufika abantu abahlolayo bethi ithonga likhe ekhaya indlela abantu abayiphatha ngayo ekhaya bethi bona banezinto banekwabo ethi umuntu yikwami. Angisiqale lapho ke silungisa inkinga kuyothi masulungise lelo ulimi ebese ubuya sibuza kulomsakazo ke ukuthi abantu baseKhabonyoko ubakhela ndlelani noma yimiphi imigodi elandelwayo umuzo wakhelwa abantu baseKhabonyoko wakhe indlu yako malume ngoba hlezi sikhona wena nje ufuna ukwenze hlala ezwini hlala phansi ezwini unethezeke uthi ke sawubona sisibuhleni babutembe ngicela ukubuza ukuthi ke singakwazi yini ukusebenzisa ke izimbuzi ezimbili esifazane nesilisa uma ke sifisa ukwenza umsebenzi wembeleko singabazukulu nesizukulwane sizalelwe komalume abafowethu nodadewethu sinezingane futhi nathi zabafana singakwazi yini ukubikwa sonke kuleyo msebenzi wembeleko uthi ke angibonge babutembe. Khamlaleli akukwazi ukwenzeka lokho. Ngiyaqonda kakhulu ukuthi uma ngabe senayishiya izinto nangazenza isikhathi eside zibuya sezintaba enzima kakhulu kuba abantu abasele bekwazi ukuyigcina lezo zinto. Kodwa ke isiko lethu lesintu lenza ukuthi kube yilungelo lika noma ubani ukuthi egcine elifezile ngokuthi isiko liye lithi uma ngabe ungenawo amandla okwenza wenzi angazi noma ngisho awenzi lutho uma ungenawo amandla hlezi ngingakukhuthaza futhi kulomsakazo ukuthi umuntu eyeke omashonisa ethi yokwenza umsebenzi wesintu into ofuneka siyazike leyo ke kushoyo ke ngithi ngeke nikwazi ukwenza ngalezi ayimbo zokhuluma ngazo kodwa kwenziwayo buhle hambo phahla wenza usiko lokugeza inkamba. Ngiyabonga. Izinto zomsamo zenziwa ngezinto lona umsamo oyivezile. Ngoba umsamo uma ungazivezi izinto zokugcina ikhaya ukuthi lihlezi likhona indlela enye ezimpawu zokuthi kungenzeka ukuthi kukhona ongahambi kahle emsamo. Manje ke uzoqhubeka kanjani nokuhlaba inkomo nezimbuzi impawu zikutshela ukuthi hayi engathi umsama umile nabekelela kanjalo bayakudidisa nje nomuntu ongakuloleka ngokuthi uyabona mhla wenza ukuthi uyibona izinto zakho zohamba kusho ukuthi wena uyoqeda imbuzi ogcina mawufika ebhulini imbuzi ibaleka manje imbuzi mayibona awunangoke lo muntu ngoba wena uhlaba njalo angithi yabo uhlaba njalo uphinda izinto ezizodwa. Ngiyacela abantu bakithi futhi nokuzwelana kakhulu nani yenzani izinto ngendlela yokwenza stock taking somsamo ukuthi ngabe sizobona ke masenze ukuthi khona kuzovela na ngifuna ukwenza isibonelo ngoba izindaba zesintu ziyamazwi ahlakaniphileyo ezinto eziwumlando izisho nezaga ezikuyizona zakho umhlahlandlela wethu phambili endulo bekuthi uma ngabe kuthiwa umntwana uyagula kuthiwa ugulela ukuthi mhlawumbe into ezemsamo uma kuthethwa
kwangalindwa ukuthi izinto zomsamo zizenziwe umntwana wayesinda manje kwenziwe lokho esesindile asilandele izinto zethu ngomsamo asilungise ulimi nokuphatha umsamo senze izinto ngendlela singethi ngoba nakho sithi sizimpunyela sizogijima sohlaba inkomo Nokuyezala babutembe sibonge nje kakhulu nokusicebisa ukubaluleka nje kokusebenzisa ke ulimi lwakho mawuya lapha emsamo ngoba kokunye izinto iphenduka nje ngenxa yokuthi ubuhle ufike wakhuluma enye indlela awu ngiyabonga umsebenzi eningiphe wona bese ziyaqala ziyakhala emzini wami so amanye amagama nje kumele ke siwaqaphelisise uthi ke sanibonani studio sesibuhle nobabutembe uthi ngiyi-single parent ngicela ukubuza babutembe kukuza usuku lokuzalwa kwendodakazi yami eseyadlula emhlabeni yacela siyifihlo lwandle sakwenza lokho yabuya ngamaphupho yathi hleli kahle ngifisa ke ukumthengela ikhekhe lokumkhumbula sihlala efletini nabantwana bami anginalo ikhaya kwashe ekhaya ngiyabonga from uMambongi hawu okwakho umlaleli kulula angithi indodakazi imbethwe imimoya ekwaziyo ukuthi manixhumana nayo kuba nixhumana naleyo limoya direct manixhumana nayo nje kusuke ukuxhumana kwano ngoba leyo moya imembethe zonke izinto zomuntu osuke eyileso simo niyibuza kulezi ngendlela esuke ivela ngayo buzani kuyo indodakazi olwandle ukuthi indodakazi sicabanga ukwenza ukuthi siphendule ukuthi ngaba yinto emukelekileyo yini njalo sololandela lo ndlela emayelana nezindaba eziqondene naye Right sisanibonani babutembe uthi ke ngicela ukubuza ukuthi ke uma uphahla edolobheni ko 4 room uphahlela kuphi babutembe ake ngenze isibonelo okay hayi cishe ngaphendula ngenye indlela kanti uqonde ukuthi indawo lekuthiwa altar yes yeah wena uyayihlela ukuthi wena ufuna ukuphahlela kuphi lapho wena ihlelelayo indawo eyibonayo ukuthi ihloniphekile noma ilelo gunjana kodwa kuhambisana nokuthi umsamo nathi manumisa nusekela na usekela kanjani ngoba imsamo phela isekelwa ngendlela efanayo uma uthatha abantu abadala le kolawonde emakhaya ubazise eThekwini kufanele ubasekele ngendlela yokuthi be-understand ukuthi izinto sezohamba njengoba kade nihlelile emakhaya ngenxa yokuhlupheka kwesimo senhlalo inhlalo yanamhlanje ayisafani nenhlalo yaqala ziyasekelwa ke lezo izinto zithi sazi thina ukuthi ngokuyisiko ihamba kanje bese iguquka zihamba ngenye indlela njengoba ngangichazile ukuthi nemali uqobolwayo iyasekelwa no kuyezala babutembe mhlawumbe umlaleli sesakubona nje lo mbuzo wakho uthi uhlala mhlambe ko 4 room edrobheni uphahlela kuphi mhlawumbe sike sitheni sulitholile ke babutembe lelo khosomba ke ophahlela kulona abanye baye nale mentality ukuthi njengoba echaza ubabutembe uthi lihloniphekile sike sitheni ngiphahlele egumbini lami lokulala ngizokwazi isitili ukukhululeka lapho babutembe ngalendlela ade ngikhululeke ngayo egumbini lami lokulala ngiyabonga uma ngaphakathi lapha ku forum ubona ukuthi ngeke kube khona ukuhlonipheka ungahamba uyothenga nalezi zindlu lezi ezithengwayo engiyibona incikile ngamaplanga emgwaqeni ukuthi akubizwa ukuthi Wendy House yes ama Wendy Houses abanye ke ngibuke nje mangihamba la kuNtuzuma koMashu zonke lezi ndawo nakhona komlazi bayazakha izindlu zesinto ezincane noma yithi incane kangakanani lapho kodwa lekhona ibayana kubalekile ukuthi kube indawo lesingayibiza ukuthi indawo ehloniphekileyo kulungile babutembe sibonge soqhubeka nje sibheke lapha ku 060 480 7164 sizwe ke owakhumbuzo yizwe sawubona izilo mzansi sawubona yebo sawubona ngiyakuzwa mina okay ukhuluma no Blose lana ngifuna ukubuza la kubabutembe ukuthi mawukuthi usuwandisile ikhaya lakho la komalume njengoba ngazalwa komalume mawukuthi mhlawumbe uqhamuka umbono ukuthi mhlawumbe bacela ubenzele isithebe kudingeka ukuthi usenze lethu ungasenzela lapho kulelo khaya usuwalandisa noma kufanele uhambe leso sithebe uyobapha isithebe ekhaya komalume ngifuna
thola nje umbuzo impendulo njengale ukuthi mhlawumbe mangibenzela isithele ngimenzela kulona lelo khaya leli engilandisile noma kufanele ngiyosigcinela komalume. Ngiyabonga zolale radio. Ngiyabonga kakhulu umlaleli. Into ekuyenzeka emlaleli uma ngabe abantu bokomalume bandisa umuzi ngawe wena mshana. Kuye kube nokuxoxisana ukuthi cha sikwakhela iziko mshana. Uma bekwakhela iziko okusho ukuthi bakwakhela nomsamo lapho. Okusho ukuthi izinto zakho wena usuzozikwenzela laba kwamalume abakwakhele khona iziko. Kodwa kunezinye izinto eziwuhlobo oluthizo lemicimbi okufanele ukuthi uyenze mhlambe engaba nesidingo ke sokuthi mhlambe uyoyenzela khona komalume. Ngilinganise bacele isithebe kuwena ukuthi ufune kusendle lapha wena okhona. Kodwa uma bethi hamba uyogcinela umalume wakhe izinto ezithize okwangafanele igcine kusho ukuthi uzoya lapho okusesizindeni khona lapho umalume ayegxile khona. Nokuyezwa lababutembe sibonga ukuthi ke ngibingelele emsakazweni uthi ngicela ukubuza ababutembe ukuthi ke uma ke senibuyiselwa noma senibuyele sibongweni sako malume emva kokuthi kade nisesibongweni sika baba bengacacile benoma yini esiyenzayo uma thina siyingane sesiyoshweleza iyashiswa yini impepho. Ngibonge babutembe sazophendula. Ngiyabonga ngithanda ukuthi umlaleli usikuphendule lo mbuzo kodwa mhlambe ulalelile ngathi mina impepho kuyagezwa ngawo. Ngichazile ngathi kufike kuhlalwe endlini lapho yempepho kukhulunywe inkulumo ezithungela emsamo ingashiswa impepho. Ayishiswa impepho. Ngiyabonga mlaleli. Umbuzo wakho wenza ukuthi ngenze clarity kulento kade ngiyichaza. Ayishiswa impepho. Kodwa uma senithatha izinkukhu seniyoshweleza manje iyashiswa ke ngaleso sikhathi. Nokuyezwa lababutembe sibonge kule mzuzu nje emithatha sele ngaphambi kokuthi ke siguqisa ingosi ke indaba ezithinta zesintu sike sawubona buhleno babutembe. Ngicela ukubuza ukuthi ke uma unomzukulu inkaba kamzukulu wami ozalwa indodakazi uma isiwile siyenze njani ngabe sihambisa lapho ingaya khona yini kugcinwe ngenkomo kamama kuphela ukuyiletha. Uthanda ukungidida umbuzo wamlaleli bathi ke ilele endabeni yenkaba babutembe. Ngiyabonga. Umlanjwana ozale eKhabonina zonke izinto zawo izenzelwa eKhabonina ngendlela efanayo nazo zonke izingane isuke yize lapho ngoba ingane yalapho egcwele eThemikithi okusho ukuthi inkaba iwe eKhabonina ebese futhi inkaba izogqitshwa lapha eKhabonina. Mhlambe umlaleli udidi ukuthi ngake ngakhuluma ngowesiko lokuyisa ingane kubo kwayo ngesiko lokuyisa inkaba yengane kubo kwayo ngangichaza ngalosiko. Lelo siko ligcinwa kumlobokazi osuke egcagcile ukuthi uma ngabe seyisondela insuku zakhe zokuthi mhlambe uzobeletha umntwana wokuqala lo esimbiza ngokuthi umntwana wokuqala uyahamba eyombelethela kubo ebese uma sikulindwe kuba ukuthi kube inkaba ke ayigqitshwa eKhabonina kodwa kuyeqoqwa amathanga lapha kwenziwa umbondo yonke into ebese kuthi ukhulu wakhe ozala unina ethi namhlanje ngiyogana uyabo ngiyogana nansi insizwa esivele sifikile siyisa inkaba yengane kubo kwayo bese ehambisa umbondo bese leyo nkaba iyogqitshwa kubo kwayo umntwana la azalwa khona. Nokuyezwa lababutembe sibonge kuleli minute nje socela usilekelele nangumbuzo uthi ke sanibonani buhleno babutembe ngicela ukubuza abantu abawu2 abashona kanye bafihlwa kanye bangenzelwa yini umcimbi wokugeza izandla ngembuzi eyodwa.
kakade nje vele uma ngabe kusuke kugezwa kuba imbuzo eyodwa kungakhathalekile ukuthi kuabantu abangakanani kodwa uma ngabe senedlulelwe isikhathi kulesikhathi kuthiwa isikhathi sokuzila ngicela uqedela buhle kulungile babutemba sibonke right ligamenxe ke ihora leshumi nomuva emsakazo wakho izilomzansi right umsakazo wakho izilomzansi 98.0 FM sisele kunombuzo sigcine ke singawuqedelelanga babutemba sixolisa nje ukudla isikhathi sakho. Ngiyabonga kakhulu kuyenzeka uma ngabe kuthiwa uma sikhuluma ngokuthi nizilile kusho khona izinto elingazinzi ngaleso sikhathi kodwa othola ukuthi kwathi makufika isikhathi sokuphola enhlizweni nase ningayi ukuyothi manje ukuzila sesifika la sikuphothula khona sesiyavuleleleka intweni ekade sithi sizilile. Ngifisa ukuphendula lo mbuzo ukuthi uma siphola yini le yenza ukuthi futhi siphinde futhi kufanele ukuthi kube khona okuthize esikwenzayo. Thina siqonda kangcono ngokwesimo samasiko ethu nemvelaphi yethu engumenzi ukuthi umuntu mayehamba kahambi yedwa angithi uhamba nemimoya kade sichaza kakhulu lohlelo ngemimoya. Saphinde futhi sakuphendula kade ubaba umbuzo ubaba Rocks ukuthi ufika nobani sathi thina uma ufika nesimo semimoya usukungewedwa ingakho uma kunokuhlangana kwabantu akuthiwa abendu uzwe ethi omunye sawubona umendu mayethi sawubona usho ukuthi angingedwa sibaningi sihambisana wena uma sizithula wena sithi sawubona yileso simoke uma sikhuluma ngokuphola sikhuluma ngesimo salokho oba umuntu ohlukene izigaba eziningi kufike beyicorpse kube yibody kube yispirit bese kuba yisoul kusho isimo somoya okuzwela lesi spirit asizweli ukuthi le moya ohamba naye ayizweli kuzwela lo moya omiswe umphefumulo wohambisana nanokuthi uphehlwa imithambo yegazi yokuzwela ke usupholileke lo moya ngesimo senhliziyo sekufanele nale ngoba itshelekile ngesimo sakho ukuthi wena uzilile ungathi mawuphuma ezini uphume wedwa kufanele uphume nendlela yokuthi nabo uyabageza usuke indlela kuyibatshedi nabo abakhululeke leso sizathu sembuzi uma kwenzekile nadlebelekisa ukuthi ayenziwanga lembuzi kodwa navele nakhuleka sekukhona into eyichashaze eyisona malana nesimo sabantu abaphila wona isimo semimoya okufanele kulungiswe kanje kuyabuyiselwa ke ukuthi ke kwaphela iminyaka emini neminyaka emihlanu neminyaka ezithupha sangamgezela ubani manje ke uma sithi sokugeza manje sekufanele ukuthi sifake nomlulama sesigezela sonke nje isimo sethongo isimo sokugezwa esikwaziyo nesingakwazi mina ke sengiyavalelisa ngithi nisale kahle babutembe sicela nje inombolo yocingo ebese siyakudedela yabonga inombolo yocingo ithi 082 597 6669 kulungile sibonge kakhulu babutembe siyabonga right umsakazo wakho izilomzansi 98.0 FM nakanjani ke ngolwesithathu olandela zobe khona kubabutembe sibheka zona ke indaba ezithile zesintu uma singafinyelelanga kumyalezo wakho lala ke nje ngenxe bakodwa ungathunukali next week same time same place uzobe khona ke ubabutembe